Sanibonani, siyanibingelela ekhaya Kwa-Mhlaba kwa Dr. Mhlaba. Cha bakwethu ke Gauteng kade nimemeza eGoli nibuza ukuthi ngizofika nini njengoba ngangingamemezela kwa-10 TV ngathi ngizofika kunina. I-date ke isiphumile umhla ka-11 March. Siyeze eGoli sobe sise Enadale number 6114115 Enadale. Sizosebenza lapho sofika nje kahle ekseni siqala ukusebenza kuze lishone ilanga. Fonani ke nibhuke nenza ama booking kwi office line 031 054 5944 office line nibhuke nikuze nizobhalwa phansi ama bookings so nichazela ke sazoqhubeka senze nje prom ephelele